lo ukhona into eyibaluleke ukuthi kudinga uma uzowusebenzisa ungawu abuse. Oh yeah. Umuthi wothando in as much as ukhona kodwa abantu ba develop isitayela soku abuse. Umuntu abawusebenzisi ebantwini ababathandayo. Umuntu usebenzisela eneinhloso eziseceleni njengako nje ukuthi uthe membheka umuntu wabona ukuthi ngingadla kahle lapha ngingathola imali kodwa uthotha uthanda lokho. So into ebaluleke kakhulu umuntu uma usumthandile wona unamandla kakhulu. Yeah. Wenza sure ilento ke ebayingozi kutheni uma ukuthi usufuna ukumshiya noma ukuhlukana naye kuba inkinga la ekhaya ngeke ngikubuze ukuthi njengoba lo muntu uthi ufuna simsebenza simenze unesiqiniseko ngempela sokuthi uyamthanda ngoba indlela onamandla ngayo umuthi wothando ihlukana ngama level. Kukhona umuthi wothando bese kuba khona umuthi womendo bese kuba khona umuthi womshado. Uma sokhuluma ngama level kufanele ungichazele ukuthi wena ufuna ukwenze njani ngoba khona phela ukuthi ufuna ukuphila nomuntu ukuyinika isikhathi naye umfunde eqala ngaphambi kokuthi uyicommit. Mase uthi uyacommit sekufuna lapho sixoxe futhi ngoba icommitment inento yakhona induku yakhona futhi ekubanjwa ngayo ngoba khona ingozi eyenzakalayo insizwa nithatha abantu uvele umganise ungazange uze uyakhi foundation yomgana kanti manise sothandweni ungazidla nje induku ezilula zenjenga nekhafulo nemithi yokuthandeka khona ubulawo bothando ubulawo ukhazimule nje ube insizwa nomuthi wokugquma wothando ukuthi igazi lakhe likhazimule muyinsizwa ligijime nje intombi ikuthanda ungakakhuluma. Ngelinye ilanga intombi iziqamba amanga ngawo umuntu onzima kabi iqamba amanga ngawo intombi ithi niyathandana lokho kwakuthiwa kuqala ukuqhaksa ithi nje niyathandana ihamba ixoxe ngisho intombi zanga kubungakazi ukhiphe ngisho elilodwa igama. So umuthi wokuthandeka lo kodwa manje musumbonile lo muntu uthi cha lo muntu siyaphilelana sengifuna ke manje ukucommit khande foundation ukuze kungathi ubuya kolobona ukocela isihlobo esihle ukuthi kungangena inkomo umuntu useyabaleka usiyakushiya lapho usuwakha ke isisekelo somgano noma isisekelo somuzi usuyaqala awukayi emshadweni musufuka emshadweni umakoti sekuthiwa ke uyamsinisa manje umthela nganyongo kulenduku yakhona futhi ukuthi lo muntu useyofela la unkosikazi ngisho sewafa athande ngisho ithuna lakho nginemithe njalo akufuneki umuntu wakho ukuthi ungashona hamba yogana kwenye indawo aphinda ashade kwesibili ube wawumshade wamfaka iring wamthela engwala ekhaya aphinda ayoshada kuthiwe osefelwa kanacala njengoba kusho iBhayibheli cha thina la kwantu uthanda ngisho ithuna lakho ayoclean ithuna lakho bese komunye umuzi ithuna lakho seliyocentelwa ubani ungasekho funa athandile balaka kahlala bhenga kulona noma ningibona ngihle kanje ngibheke kuye ngibuka yena. Manje uma sikhuluma ngama levels noma ngegaba ezahlukene ngoba uyayichaza ukuthi khona isigaba somjolo kube isigaba sokuyicommit bese kuba isigaba sokuba semendweni phakathi. Kusho ukuthi uthi dokotela umuntu uma ezothatha umuntu wesifazane noma wesilisa ezomnikeza umuthi wothando ufuna understand ukuthi ufunela kusiphi isigaba khona engasishongo ke isigaba sombango. Kuyenzeka sifuna intombi sobabili else ngifuna intombi kane yakho nami ngiyayifuna nginenduku nokushaya umbango sibange straight sibange futhi ngikuphuca. Manje nanga umuntu wesifazane ufike la kuwena dokotela uzocela usizo uthi ufusa nje abantu bamthande bamlangazelele abantu besilisa bonke mabembona bamthande bonke kuthola ukuthi laba bantu abamthanda ngempela umsizi umnikeze umuthi abantu besilisa bamthanda bavele beze bebahlanu ngesikhathi esisodwa. Akugcini lokho sekumenza umuntu omubi njengomuntu ongathi akayiphethe kahle kanti lempande ayigubhile khona indlela omenza ngayo ukuthi cha phela la mayeseyedwa fika ke futhi uzonciphisa noma mhlawumbe uyamiyeka nje ilimeze etsheni. Umuthi wami mubi kakhulu ngoba manje umuntu wesifazane mangimnikile esohlotshweni lokuthi
unabantu abathile abamthandayo abahlukahlukene. Le nduku ikwazi ukuthi inenze noma ningahlangana, ningaxwayani, ningaxabani, ningalwi njengoba kwenzeka nakwabesifazane. Okusho ukuthi akubi khona impi. Yeah. Umuntu njobe ukuthanda nawo konke uyafuna nje ukuzincazela ozomthetho ubani lo ngisho wathi umzala sekwenele. Khona ke ngeke ngithi abanye abantu imithi yothando bagcina beyi-abuse. Kodwa ke thina siyawugaya impela nje uthandeke ungahlala nabo la endlini. Uzubendlalela omunye umdlale lapha omunye umdlale lapha wena ulale lapha nihlale nje la endlini ngoba umuntu wothando kungekho ubuzo omunye ukuthi manje pho uhlaleleni lo uhamba nini angithi ke uzothiwani phela ubaphethe ngempani makuthi umuntu ubaphethe ngomuthi kufuneka akucace sinomuthi onjalo ukuthi uma umuntu esekuthandile ukuthandile akashintsha abe namanye ama-thoughts. Nakho ke baba useyangena owesifazane ungena emendweni uyenda njengamanje usefuna ukuba nomuntu oyedwa usengena kulesi sigaba sokuyicommita ke manje. Yes. Ikhona indlela kumsiza ukuthi mhlambe ke asuke kuleya channel leyade kuyona ukuthi anamathelwe noma yini kube lo oyedwa ke manje ahlele kuyena nalapho usenawo umuthi ukuthi manje akwazi ukugezeka abe la asekhona kuphela. Uselapha ke phela manje isigabeni somshado usechuzile ukuthi ngesingisi kuthi useseclisha down usechuzile ukuthi ufuna ukuhlala la. Sesiyamhlambulula ke sesimnika lo womshado seba committed ke manje useqondene nomuntu wakhe aqondene naye impilo ibemnandi. Ngezinye indlela ufuna ukuthi dokotela awukwazi ukufika uthatha umuthi wothando isigaba sokuqala bese ucabanga sekuphelile. Cha akwazi. Kuhluke ngani lo muthi okhuluma ngawo nokuthakatha? Ukuthakatha nokubi emthini yothando ukufakela umuntu umuthi ekudleni awudle. Ngoba manje lo muntu uyamlimaza ngaphakathi. Number 2 umuntu uma umfakele imithi edliwayo ikhuphukele ebuchophweni icontrol ingqondo yakhe agcine engasakwazi ukucabanga straight. Lo muntu usumlimazile umthakathini uyingozi umuthi odliwayo ongena ngaphakathi egazini emzimbeni womuntu wesilisa awumuhle neze. Imithi ekahle yiyo le mithi ukuthi ugcatshwe wena wakhelwe uthando ube attractive wena abantu beze kuwena bathande wena hayi ukuthi udlisa umuntu ungadlisa umuntu ufaka umuthi kumuntu ngaphesheya cha akheka wena uthandeke wena ikhona kuye kube ukuthi noma umuphi umuntu ozofika uzokuthanda. Uma ke kukhulunywa ngalokho ke dokotela usuyigezile wena wayigcaba wayiqinisa wazenza konke. Yes. Ukwazi kanjani ukubona ukuthi njengamanje ke njengoba sengiwumuntu ke osengena esigabeni sokuthi sengiyathathwa noma ngiyathatha ngizoba nomuzi sekufanele ke manje ngikwazi ukuhlunga iphele emasini makuza abantu phela awuzubanqanda abantu ukuthi beze njengendlela ade benza ngayo before. Udokotela ikhondelana ingenelela kuyona ukuthi cha manje insizwa yakithi noma intokazi yakithi ibukade qala uthe ufuna ama bless. Manje isikhathi ama bless asiphelele sunelakho committer manje sofuna ukucommita ke manje iyakwazi lento ucontroleka kubona egazini. Angithi manje kahle njoba le nduku iphaphile yubungane isaphaphela ukuthi ubungane. Uyabona ngesikhathi usebenza lo mshado usuyipheka uyiphekela umshado ugonqile lapha emgonqweni ngesikhathi uhamba uyoguqisa enyongweni uthelwa ngenyongo ubikwa lapha iyathoba ithobela ukuthi manje sufakwe esikweni elithile yiloko kufike kuyijikise kuyigobe ukufakwa esikweni ukuthi usuthathwe emndenini ufakwe esikweni elithile iyayibisi yagoba ithobe. Ngokwesintu dokotela ngokwesintu ngaphandle komuthi osuke wenziwe uwe njengodokotela yini enziwa kumuntu wesifazane mayizophuma ekhaya yogana emenza lapha emzini afike azinze impela ahlala umzizi impela nje njengoba kukhona ake ngithi nje uma uyinsizwa ngike ngakhuluma ngomgubo oba soselweni lwasekhaya kwenziwa nje ngokwesintu nje umakoti masengenile ekhaya kukhona lezi inanzi khona inyama ethu inanzi inanzi zakhona ezenziwayo uma kusuke
khona into ukuthi isiko kuthiwa kusikwa usikelwa ilongwe. Kulelo ilongwe leli elisikwa eliphuma lapha lelilongwe lisenanzini. Kusuke kuzoba khona nelongwe lenanzi yala ekhaya. Athi inanzi yala ekhaya iyabekwa ize yomele lapha. Kukhona ilongwe eliqheshulwayo livuthuzwe libe impuphu lifakelwe umakoti kulesithebe lesadliswa sona ukuthi udla ukudla okuqondene nokuthi ke manje uyafakwa la ekhaya ngokwesiko lesintu lo makoti usehlile ngoba kwayona inyongo le acolwa ngayo le nyongo kwayona ngithi manje imxhumanisa nalo wamsamo imxhumanisa nesihlala kahle ukuthi lo muntu uzohlala kahle ngoba ayigcini ngokuthelwa kuyena athelele lapha esibayeni ihamba phela iyothi waphohlo lapha bisithelwa phezulu sekuya introduce lo muntu usengowala ekhaya that's why ubalulekile umsamo. Ngike ngabuza phambilini mhlawumbe sisegoqo ukuthi ke nangumuntu uza la kwaMhlaba umuntu wesifazane ufuna ukuzoqinisa umuzi wakhe uyakutshela ukuthi ukhona umkhonyana osekhaya noma ke akekho umkhonyana unobaba wengane ndiyathandana naye uyaye ukuthathe njengokuthi uqinisa umuzi noma ukuthathe njengokuthakatha iliphi ilokhuzi advice omnika yona ngaphambi kokuthi uzumnikeze ikhambi lelasuke lidinga uma ezoqinisa umuzi mhlambe between impilo yabo between impilo yabo kuye kudinga ukuthi sisithole izizathu esibangela ukuthi yini lengamenelisile ebese sizama ukuyelapha leyo nto engamenelisile ebese sikhanda ke foundation yomuzi ngoba kuqala kufanele selapha inkinga ngoba uzothola akekho happy ngezinto ezithile ezenziwa yilo wesilisa kufanele sizelaphe bese siyamkhazimulisa naye bese siyamakhela ukwakhiwa komuzi ngomuthi akufuneki sikubalekele wawuvela umuzi wakhiwa ogogo nomkhulu babevele beyakha imizi beyiqinisa imizi so uma uthole abazali abaneqiniso uma intombazane yakho uyayitshela kwenziwa njani ukuze umuntu wesilisa futhi wena umuntu wesilisa ukusetshenzwa ngomuthi umuntu wakho usuke kuthanda lo muntu umengeza ukudlisa nje medlisa useyakulimaza kodwa mayikhanda ifoundation ezokwakha environment yothando nokuzwana nokuhlala kahle lo muntu uqonde ukuthi uzokwakha khona ukwakha khona ukuthakathile ukuthi bangidlisa uyakulimaza ngoba ubudida ingqondo ufuna ube isithothobala uthothobalena aphuma yoganga ngaphandle ugcina uthothobele kanjalo sekuronge kubuthakathe ngoba omunye angaze ayibulale eyibulala ethi usuthi hey angisafuni ukuqhubeka nokuba nawe so umthakathile nje umqedile mawumdlisile asimdlisi umuntu wesilisa siyazelapha thina sizisebenza uma kufika nje ufuna ukuthi ufuna ukwakha umuzi siyamakhela umuzi ngakhe foundation yomuzi ahlale kahle indoda imthande indoda idisclose wonke ama finances ayo ukuthi kuhamba kanje ngoba that is life indoda ayikwazi ukuthi kuboniswane ngoba lo muntu kuthiwe uyithambo lamathambo akho so akwenzeke ngaleyo ndlela mangenzeki asibulale lento lodonga oludala ukuthi kungabi njalo senze kube mnandi kodwa asingamdlisi umuntu wesilisa insizwa asingayidlisi intombazane ngoba namhlanje uthola kunabantu ekugcina ngathi banemimoya abanye bafikeza ngomeni impehlela igobonga ngani umuntu wadliswa ubuka lezi zinto nale yami imoya eyangena ngesinxele phakathi kwegazi lakhe kuyingozi ufuna sikuqaphele la kwaMhlaba kuyacaca ukuthi idivorce ukuhlukana kwabantu ukushiyana kamawe wengane nobaba wengane into eningavumelani nayo asihambisana iziphi induku eninazo la engazi ukuthi umuntu mayebuka lapha ekhaya ethi ngifuna ukuza kwaMhlaba ngizolungisa umuzi wami angafika ayithole ayithakasele khona la ekhaya oshaya impela phansi ngonyaka ukuthi cha nasi sinomuthi wethu lana ngisingisi abamhlophe bathi suck and spit okhotha nje ebese ulayitha uthilamentisi ukhafule utshinge ngaphandle kwefastel lohambe liyovutha amalanga abuthanda kulelo gama olibizile kuleyo muntu uphinde lo muthi uthi vuthu empephweni umboze kuwona ngeblanket olala ngayo uqimbile uyinsizwa wenzela ukuthi angalala nje lo muntu avela akuphuphe lo muntu omfunayo noma intombo yeshelayo bese siba nokhamba oluphehlwayo lokubiza intombi ucela ukuthi idalwa zami ngicela ziyongakhela uthando kule yantombi uvuka liphalaza lolu khamba igwebu lakho uyaligcoba emzimbeni uligcobe ulale wembethe izokubhubha ngisho ebusuku kuzo negotiate idalwa ebese kuba khona induku yegazi ukuthi ligijime yomnsizwa edliwa noma estimwa noma eqhunywa ngoshukela
ukuthi bemnandi ebantwini bemnandi ey'ntombini Yeah, Kukhulunywa ushukela ngoshukela, omnandi. inhlobo zoshukela ushukela omnyama nomhlophe Yeah. osetshenziswa naleyo nduku ube uswidi omnandi kubantwana ngoba ithi everything must be sweet as Yeah. sugar Yeah. ube usweet heart yeah bakubize bajabule bajabule bafe bese sekukhona nenye ke eyokweshela insizwa umlomo omnandi oyikhothayo nje imnandi ngisho uyizwa nje muwakhuluma izwi nangefoni ke noma ukukhuluma efonini yenza ukuthi izinto zihambe kahle okudala sisebenzise nale umoya efuthwa eshawe nangomlilo kanje senzela ukuthi sekwaba khona ukuthi manje khona ukuthi sekukhona ilokuzana manje ama WhatsApp nothola ukuthi awuxhumani nomuntu ngevoice kodwa niyakhuluma la Phansi. ayihambe nje inkulumo kube kuhle inkulumo ihamba ngomlilo ngemagnet umuntu aluze uthando lukhuphuka lishisa